Kanti nabantu kwiqonga lethu le-WhatsApp bathimele imiyalezo besixelela ngendlela abaza kulichitha ngayo olusuku lwangomso lweChristmas. Mina ngilindele ukuthi-ke ngihlale nomndeni wakithi nezihlobo zethu, sidle ukudla, sijabule bese sihamba siyophola olwandle. Siwumndeni sizovuka sipheke senze ukudla okuningi ukuze sikwazi sivusise nangezinto eziningi sijabulile siwumndeni. Wehlile nabantu eGoli nakoThekwini sihlangene siwumndeni ngiyabonga. uChristmas sawujabulela impela nje sobe siswenkile sibahle impela singamabhinqa. Ngiyabonga kakhulu umsasazi. Sobe sihlangene kusasa siphana nezipho nje sidla kumnandi amakhekhe Christmas sidla nokudla nje kade sakugcina nje esagcina ngawo vele uChristmas sobe sephinda futhi sesikudla futhi kuwo lo Christmas. Zazi onke fukana lwabebizana ngomzolimi lubana konwadi. Sizopheka isalad namhlanje then ngomso kusasa sivuke siqhebezele ezinye nezinye izinto silungise sihambe sibheke ecaweni uya kuthi ecaweni sihlale siyifamily sidle lunch. Kusasa nje kuba kuyiChristmas nje hayi cha ngizobe ngidla ngempela ngizoqala amakhelwane ngifike ngisine ngiyibethele ngidlule ngeke omunye umuzi ngizoba hlupha nje impela. Akukho kwanto endiyilindeleyo apho sasa akuDisemba K2 akukho kwanto nento ezidrenga amehlobo. Umuntu ubhetela zilalele xa edlile because sisiyalo.